Ngamakhulukhulu abaxhasi bowayesakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma badele imiqatha ngesigaba sesine se-lockdown bangungelana ngaphandle kwikhaya lakhe eNkandla KwaZulu-Natal. Aba baxhasi bathi abahambiselani kwaphela nezigobo zenkundla yomgaqo-seko sokuthumela umnumzana Zuma entolongweni inyanga ezili-15 ngenxa yokunyevulela inkundla. Ukanti intatheli yethu uSimphiwe Mfoka Makhanya ungamehlo nendlebe zethu apho eNkandla. Lithe lishona ke elanamhlanje lapha eNkandla bese beqalile ukuhlakazeka labo abebefike ngobuningi babo ukuzotshengisa ukweseka owayengumengameli wezwe kuleli umnumzane uJacob Zuma. Phakathi kwalabo abafikile ke namhlanje kubalwa abaholi bezenkolo, abefundisi, amabutho kanye nalabo abaqhamuka ke eqenjini lakhe lezombusazwe iAfrican National Congress. Bathi ke bazokwenza konke okusemandleni abo ukuqinisekisa ukuthi akekho noyedwa oqhamuka ke einhlakeni zezomthetho ozokwazi ukudlula kule ndawo ukuze kuboshwe loyo owayengumengameli umnumzana uJacob Zuma. Ngaphambilini ke umnumzana uJacob Zuma ukhiphe istatimende lapho khona egxekeke isinqumo samajaji asenkantolo yomthetho sisekelo wathi ke yena akahambisani neze nalesinqumo futhi sitshengisa ngokusobala ukuthi ke amalungelo akhe awazange ahlonishwe. Kulezi insuku ke ezizayo kuzoba mqoka noma kuzobaleka ukubona ukuthi kuzokwenzakalani kulomphakathi waseNkandla. Iningi ke labantu esixoxisane nabo babeke kwacaca ukuthi bazoqhubeka nokuqhinqa lapha ukuzotshengisa ukweseka loyo owayengumengameli wezwe umnumzane uJacob Zuma. Kanti ke naba kwasidlodlo ke nabo babonakalile belokhu behla benyuka kulomgwaqo ukuzobheka ke isimo ukuba sihamba kanjani. Ezindabeni zeSABC nginguSimphiwe Makhanya nondaba ezinhle Khumalo sibika siseNkandla.